South Africa sanibonani igama lami nguThabiso wakacela uqumba amaqumba lalaqumvise lesele lentaba uMr Qebu nginibingelela ke ku channel enkulukazi uhlanga media lapha ya ku YouTube okwakhe kumele ukuqinisekise ngaso sonke isikhathi ukuthi uyawucindezela usubscribe uma ngabe ukuthi akwazi uzucindezele kodwa makupop up something enza sure ukuthi uyawuncafaza futhi ulike uyakhomenta futhi ngokunjalo igama le show ihwaye mina ebantwini bebonke kungani ukhetha ukuthi lobu buhlungu obuzwise mina abaningi kangaka abantu ukhetha ukuthi ubuhlungu obuzwise mina eThekwini namaphethelo sayenye ama channel athanda ukuthi abe sezingeni ngempela njengoba sehleli lapha ku 100,000 ama subscribers okuveza ngokusobala ukuthi umsebenzi muhle futhi uyancomeka nanokuthi ke abantu bayawuthanda ngendlela esimangaliso siyabonga kakhulu kwabasibukelayo phesheya kwilwandle siyabonga kakhulu emazweni aseAfrika siyabonga kakhulu eningizimu Afrika nje iyonke abantwana abakwazi ukuthi bathi cha thina lesi sikhathi siyasidela kolosithathu sizobukela ihwayi mina siyabonga ngendlela ke isimangaliso liyaqhubeka kuyakhulu uhlelo liyaqhubeka futhi yakhulu ichannel ngokunjalo siyajabula kakhulu siyancoma siyajabula nje kakhulu namhlanje kunodaba esizolungisa lapha angifuni ukuchaza izinto eziningi but ngiyacela ukuthi ungivumele ukuthi uhambe nami singene ngaphakathi sibone ukuthi silungisa kanjani Qebu asiphinde sikubingelele embukeli lapho ngasekhaya ishow igama layo ihwayi mina kanti igama le channel uhlanga media qinisekisa ukuthi uya subscribe lapho uphinde futhi ungafaza ulike mako ukuthi ke kupop up i-notification esho ukuthi khona ke sikuphosayo namhlanje sizolungisa izinkinga ke zabantu sibheke ukuthi mhlambe yini esingayenza kuloko esekuthe kwabekwa phezulu kwetafula sibone ukuthi mhlambe sikulungisa kanjani siyakubingelela mfethu sokwamukela ohlelweni yebo ninjani bafo siyaphila siyaphila umfowethu baba kabasibonga ngulungele kodwa bajwayele ungibiza ngongelo Msomi waseMazomeni yebo oh okay uculi hip hop noma nento nokusondeza nokunika ubona umkepisana uhlabo ngenye indlela litho engikhonza ukujiva oh khona ukujiva ne khonza ukujiva oh okay bafo sifisa ukwazi kabanzi ngawe ne sifisa ukwazi nje kabanzi ngawe kuba nomuntu othola ukuthi ukubhalele kodwa akuchaze ngendlela errong mhlawumbe so sifuna ukukuthola ngendlela yethu ukuthi umuntu kanjani uyabona ungelo uhlala kuphi noma ke ngithi uhlala nobala uhlala khona okwamanje ngihlala nomngani wami oh friend yebo umngani wami boyfriend girlfriend no intombi yami ehlala nayo oh nentombi yakho okay ukushaka lokho endlebeni zethu besingakwazi angithi yabona ukuthi kubaluleke ngani ukuthi umuntu umcheck ngendlela yakho okunye bengingafisa bafu ukwazi ukuthi bunjani ubudlelwane bakho nabazali bakho mhlawumbe ubaba more especially hayakhulu utho nje sihleli konke kuhamba kahle ngoba ngiyahlala khona na ubaba ukuvakashela intombi ngoba ngekho nje kuyena ubaba lezi insukwane ngoba ngisawubona intombi yami okay and uaware no baba bayayazi intombi yakho ne so ukhulile vele manje hayi yayazi kodwa phela noma ngiyanisaba ngihlonipha ukuthi ngakhuluma naye lokho yebo no ngiyabona uyingane njani ekhaya uma ungazichaza nje mhlawumbe kwesenhlonipho mhlawumbe ukuthi umuntu ohamba ibanga lingakanani la ehlonipheni uyahlonipha umuntu nje vele unyama nambane ekhaya ngumfana nje ofana nabantu bonke nje emphakathini njengoba ngishilo nje ukuthi igama lami ngungelo ngaza qanjwa yibona abafethu emphakathini nje umuntu nje oyikhululekile uyafika la emanzini ampondwana ophuze nolidaka kancane noma so ngitshontsha nje ngoba ekhaya umthetho uqinile umthetho lapha ngiyabona ngathi insizwe namahloni nje futhi insizwa elungele hayi kakhulu njengoba ubona empini ekhaya uhlala nobani kahle ekhaya ngihlala nobaba ubaba nomama umama ngimbiza ngoMngongcane oh why ngoNcane umamncane ngoba ubaba wathatha waxosha umama oh yes ngoba exosha umama wasethola umamncane siyahlala naye akholwa utho futhi akunankinga nje kumnandi wamxoshiswa yini ubuma wakho ngikuze wamxosha
noma mhlambe ile inkinga zothando lezi bakhona mhlambe akuthi ngimncane but into zabazali ngeke uzuzazi kodwa yebo kodwa ngaka-accept ukuthi masethi ke nangu umamncane wakho ke siyahlala futhi kumnandi anginankinga nangu umamncane konke kuhamba kahle konke kuhamba kahle bandla nizwana futhi ne kahle kakhulu okay ngiyuzwe ngazuthi yonke into ihamba kahle but ngifisa ukubuza ukuthi ekuthembekeni onakho nje nasekuphilisana kahle nabantu ekhaya ungazipha abantu kusukela kwani kuya ku10 hayi ngasho ukuthi u10 ungazipha u10 ngawubeka u10 okay kunomuntu ke la osilokhuzela osibhalela ngifisa ukuthi ubukele lokhuzana ubukele video yakhe ebese uyasitshela ukuthi mhlambe uyamazi noma mhlambe yini le akakhuluma ngayo cela ungicafazela la Sanibonani babukele emakhaya igama lami nguHleziphi wakamsomi ngibhalele la ohlanga media ukuthi ningisize ngihlushwa ingane yomfana yomyeni wami iyangihlukumeza kakhulu ngiyacabanga ukuthi njengoba ngibhalelelana ningakwazi ukuthi ningisize ngoba lesimo lesi siyangikhathaza emoyeni angisahleli kahle ngiyabonga uyamazi bafo Ay ngiyamazi uyamazi ne ngiyamazi malume okay ubani lo uyena umamncane uncane yade ngikhuluma ngaye lana uyena impela okay kodwa ma umlalela nje inhlamvu zamagama akayikhiphayo kuyezwakala ukuthi khona ongahambi kahle phakathi kwenu nobabili ngiyangithusa nje kakhulu ngiyangithusa ngempela ngokwazi kwakho wazi ukuthi yonke into ihamba kahle ngazi ukuthi yonke into ihamba kahle bandla ngifuna uqamba amanga ngiyangithusa nje lokho engikubona lami nangendlela akhuluma ngayo ayi abazombona kulesimo angikazi ngiyadideka okay no umamncane wakho bafukhona around umuntu okhona la ngiyacabanga ukuthi mhlambe njengoba uveza ukuthi lesimo akakhuluma ngasawusazi uyafisa futhi ukwazi ukuthi ngabe yini inkinga uyabo ngiyakufisa kakhulu lokho ngicela ukumsondeza ayikho inkinga ngamsondeza ngiyabonga mfowethu ngemvume yakho ungakhonjwe ngasibhamu uyikhulumela nje okay yebo ke hayi mfake namadonda okay mama mina njani siyaphila phethe njani siyaphila yebo ivideo sesiyibonile mhlawumbe khona umuntu ongenayo njengamanje okade ngabukele ubafebuke elokhuza ivideo ebuka ivideo yakho ngiyafisa ukuthi usitshela abantu lapha emakhaya ukuthi igama ubani wakwabani Sanibonani babukele emakhaya igama lami nguHleziphi wakamsomi okay umama umsomi kahle yebo mama umsomi okay ngifisa umbukela atshela wena mama wami ukuthi uhlobene kanjani nalensizwe umntanami lo nje uhlale nami esamncane ngamkhulisa nje ya kanjalo nje okay ngiyafisa ukuthi uchazele ukuthi njengoba uthi umntanakho ndlelani ngoba uthi uhlale nawe semncane obviously ingane emawizalo uzohlala naye sencane but lokho yena uyakuchaza njengoba ukuchaza nje nihlobene kanjani kahle kahle okay okusho ukuthi into eyenzeka la umyeni wami womsomi wakade eshadile ngaphambilini nomunye umama so kwase kuba nezinkinga ke emshadweni njengoba eminye imishado ibuyibhidlike kanjalo so anginalo ulwazi olugcwele kodwa ngiyazi ukuthi inkinga yayingalo mama or kwaze kwagcina ke sekuhlukwanwa ke ubaba ke waseke yathatha umunye unkosikazi waqala ke impilo nami so wase ethatha umntwana lo wazohlala nami ke ngoba lo mama lo labo mama laba ungazi ukuthi kwenzekani bese ke angabe nandaba nanengane ke so ngamthatha ke umntwana ngamfukamela ke njengomama ke so usefana nomntanami nje mana lo mama oweshade nobaba umsomi uma wakhe yebo uma wakhe wangomzalayo yebo okay umsomi uthe ngabe eshada nawe wakuthengela umunye umuzi noma niqhubeke nahlala emzini walwa mama cha ubaba umsomi uthenga omunye umuzi lo waya wenza njani lo wana ke bawudayisa okay hawo bafo ngiyasola ke story mawuthi uncane ukuthi kanjani ne yebo okay namhlanje phoma wami njengoba silana nje wayi
Inkinga ekhona manje. Umntwana ohlonipha kakhulu impela. Uyaxoxa, wenza izinto kahle, uyangisiza. Kodwa manje unenkinga yokuthi meke nje waphuza. Kuvele nje ashintshe isimilo abe into engingayazi. Kuthe ngelinye ilanga nje ephuzile ngamtshela ngathi hayibo lungelo yekela lento yakho lotshwala ngoba awubi umntwana okahle mangabe uphuzile. Ngicela ukuthi uyiphathe kahle. Utshwala kulungile akuphathi kahle. Wavele waqala wangitshela indaba zokuthi mina ngenxa yokuthi njobe engahlali noma wakhe manje mina ngathakatha uma wakhe ngabahlukanisa ngafaka ichitho. Bahlukana ke leswayi ngakho ke mina ngangifuna ukuthi ngihlale nobaba wakhe. Injalo nje. Kathi hawo usungathi ukhuluma izinto eziserious kanje uyithatha leyo nto leyo. Wavese nje wangakhombisa futhi nokuyisola kodwa ke manje sayikhuluma ke emva kwaloko engasadakiwe. Ubaba wakhe wamtshela. Mangimtshela ubaba wakhe uvele angayithathe liphezulu. Ngoba kuba ngazuthi akakholwa ukuthi le ngane le ngakhuluma izinto ezinjalo ngoba umntwana ohlonipha kakhulu lo. Uvese nje angizibe ngingazi ke nami ukuthi ngizokwenza njani ke ingakho ngize ngabhalela la. Bafa. Kwenzakalani ngalimoda ke mawuphuza utshwala? But angazi ukuthi ngathini. Ngoba manje nje ngiyathuka umama amagama akhulumayo. Kodwa uyayikhumbula lenkulumo le angithi nake nayikhuluma inkulumo kanje. Uma wakho kahle kahle akazelanga lokho la. Khona okunye asixoxele kona kwa recent but lokho kwangaphambili. Okwake kwenzeka ngalomaqamba manje. Yebo kunjalo kwangaphambili lokho. Nakukhuluma ngithi lokho. Sakhuluma naba right futhi. Saba right kodwa noma kungangiphathanga kahle ngoba kwangishayisa ngovalo olukhulu kakhulu. Ngathuka kakhulu ukuthi ke uthuswa yini baba? Ngumuntu osanda ukuqala utshwala. Ngoba ngisanda ukuqala utshwala kunezinto eziyazenzeke ngizizwe ngayo uma ethi ngizenzile engingazazi nami. Mana ke baba uyazi omunye umuntu kathi umuntu ophuza utshwala enye into usuke evele ehlezi nayo enhlizweni engayikhulumi ngenxa ukuthi isibindi sokuyikhuluma kanazo. Kodwa meke wafaka utshwala abe naso isibindi. Phela umuntu odaka utshwala akekho umuntu amsabayo. Umuntu ophuzula utshwala nje akasabi. Uvala kanalo. Mengakafike kuliwa la angafika athi hey wena buyele eceleni uza la wena. Uyabo? Ngoba uphuzile. Unesibindi nje akasabulutho. Uyabo? Awukaze mhlawumbe uzuhlalwe into ethize ngoma okufisa ukuthi ngiyafisa ukumtshela but isibindi sokumtshela kanginazo. Ayikaze bekhona into ekuhlalayo enje noma ngabe njani. Hayi angikhumbuli ngoba ngisho ngithi ngomuntu mina uthi made edakiwe kusasa avuke engazi lutho nje sekhohliwe kwenzeke ngayizolo. Le nkulumo kodwa ukuthi uma wafaka ichitho just seyithize ukuthi yakuhlukana abazali bakho ayikazi izibe khona ngaphakathi enhlizweni kuwena lonto kanjalo ukuthi mhlawumbe ngenzeka ukuthi uma nginento awayenza njengoba uma nobaba bahlukana ngalendlela abahlukana ngayo. Hayi angikhumbuli nakancane ngoba ngeke ngaveza nje nanokusho ukuthi umama sihlalisene kahle nokubahlukanisa uma wami ngoba engasekho la ekhaya angazange kulandelanga futhi kubaba ukuthi baba uma uhamba kanjani. Bunjani ubudlelwane bakho noma wakho biological mother? Hayi ku-right nje konkinga nje kakhulu sihlezi kahle kakhulu. Okay. Siyabonga ukuthi nakwazi kodwa ma ukuthi nisombulule le yankinga. Alright. Ngifuna size enkingeni. Angithi njengamanje njengoba ehlezi la kahlezi khona uyamazi ukuthi ukuphi wena la khona? Emva kwaloko ke. Uyamazi ukuthi ukuphi? Angimazi nokuthi uphi. Okwamanje angimazi ukuthi. Wambikela noma njengomuntu ohlala naye ukuthi njengamanje ngisahamba ngisaya endaweni ukuthi eqinisweni angikaze ngeze ngimbike. Awazi umbike. Angikaze ngeze ngimbike. Uma ngabe uhamba le indlela ezisimefana nale ndlela ozihambile njengomuntu wesifazane uyazi labantu banenhliziyo soft I'm sure ma uyazi mhlambe ngentombi yakhe angazi. Ngiye ngimbone nje bexoxa mhlambe ngaphandle kwesango.
bese kodwa futhi abuya angene endlini. Uyazi ukuthi unayo intombi? Ngiyazi kona ukuthi unayo intombi. Uyayazi futhi na? Yebo, ngoba usekhulile ngiyakwazi lokho yebo. Uyaqala nimbafu ukuhamba uya entombini njoba nje manje ungekho kuyona. Usentombini ma njengoba usentombini yes. Usitshele kanjalo. Uyaqala nimbafu ukuhamba entombini. Bengeke ngivakashele kodwa ngilala ekhaya ngaso sonke isikhathi. Ngiyaqala ukuhamba izinsuku zibe ningi kangaka. Okay. Uhambe ngaphambi kwesigameka senze manje noma uhambe emva kwaso? Uhambe emva kwalesi sigameko esanda kusenza manje sokuthi mangithi ngiyamkhulumisa ngotshwala ukuthi akayeke utshwala. Wavele nje wangifela ngamathi. Hayibo. Ngathi hawu yini manje? Kwenze njani lokho? Ngiyaqala ukubona lokho. Wasehamba ke emva kwalokho ke wangashona ukuthi uyaphi. Wavele nje wathatha isikhwama wahamba. Bafo wafela uma wakho ngamathi. Wafela uma wakho ngamathi. Yabona umuntu omfela ngamathi umuntu osukumnyanya. Yabo lento yenziwa umuntu osuke inhliziyo yakhe ibophelene ngezinto eziningi. Kufana nokuthi kuthiwa uxabene nomuntu namhlanje uthi ufisa ukumshayuza ukuthi wena ufuna ukumshaya lo muntu bese kuba khona umuntu okulamla uthola ukuthi lo muntu ungale kwalomuntu olamla wena ungala ugcina sokubona ayikho indlela engamshaya ngayo upotsho ongaqhamuka la wamathe ukuthi kufika amathe kena ngendlela enginyanye ngayo njengamanje ugcina umfele ngamathe ngaleyo ndlela umzalo wakho umfele ngamathe ngifuna ukuzwa ukuthi yini kahle kahle senhlizweni yakho ngaloma Buda angazi yabona mhlambe yabona ngoba manje fika inyembezi buti ngoba angazi mhlambe umama ngoba efika la sesikhuluma kanjena isifike nendlebeni kaBaba ngoba lento iyangithusa ngempela into akayishoyo ukuze indoda yazi imbuka wena ngicabanga lento ngibona ingafani nawe lento nginovalo nje olukhulu ukuthi mangafika endlebeni kaBaba lento akayishoyo manje ukuthi angazi ngoshona ngophi umhlaba mina wensizwa yakithi mina ngibona inzondo onayo ngoma of which namhlanje ngiyafisa ukuthi uhlambuluke mfowethu uyabona leso siqhibe singaphakathi ngaye kuwena uziveze ukusiyini ulapheke namhlanje mawukuthi kunombuzo ofisa ukubuza kuyena ubuze ukuze uzohamba la ulaphekile ukuze ingaphinde yenzeke lento eyenzakalayo lento iveza ngokusobala ukuthi wena ngaphakathi uqishelene noma kuqhibelene izinto eziningi ngaloma and lezi zinto lezi mawuphuzile utshwala ziyaputshuka aziphumi ngendlela right into eputshuka uyaphahluka ukwenza ngokuphahluka uyabona yebo ngiyakuzwa ingabe ukuhamba kama wakho kini ngoba uke wahlala noma wakho biological mother no biological father wakho kanye uke wahlala nabo ekhaya elilodwa yebo ukuhlukana kwalabantu bobabili abawena ngawo yonke indlela ngegazi kwakuphatha kanjani ngifuna ukukhuluma iqiniso njengomuntu efa kwakuphatha kanjani lokho wena njengengane kwangiphatha kabuhlungu kakhulu ukubona umama ehlukana nobaba ngabe bikho ndawonye egcineni futhi ubaba wagcina ezongikhombisa omunye uma wami ethi nangu umama kwafika kanjani kuwena kwafika njengokuthi mhlambe lo mama mhlawumbe uyena uthathele loma wakho indoda noma ngaba nakho lokho kodwa akukho inkulumo yakakhulunywa ngalokho kodwa ngendlela ngibuka ngayo ukuthi mhlambe ngaba uyena umamncane okuyena egcina ehlukanisa ubaba amhlwana ebehlukana naye ubaba okay mamncane angazi ukuthi lenkulumo uzizwa kanjani ngayo Ibhlungu ke le ngoba kushuthi zonke lezi zinto ebezenzeka kunento ngaphakathi ebiyilukuluku kulungele kodwa manje angakaze ayikhiphe kumina asho ukuthi uzizwa kanjani ngalento eyenzeka nanokuthi ubona omunye umama okungayena uma wakho omzalayo kodwa manje akazi ukuthi uzokwenza njani ngiyacabanga ukuthi iyona le esiyamenza ukuthi azagcina sephuza utshwala engakwazi ukuyikhipha lento engaphakathi kuyena yani angazi welungelo kodwa ngenalento ethi masikhula sabafana ngicabanga ukuthi intombazana uthandana nawo njengamanje awuqalanga ngayo ngithi yebo
khona waqala ngaye nahlukana baba isikhathi esincane kakhulu. kodwa ngicela ukubuza emva kokuhlukana naye kwathatha isikhathi singakanani ukuthi uphinde uthole omunye umuntu? Ukuthi bekwabantu ade besondelene nje babangani asibanga side kakhulu. Asibanga sithi isikhathi. Yebo. Uyabona ke lento eyenzeka lapho ngicabanga ukuthi mayifane nale yenzeka kubaba wakho ukuthi mawuhlukene nomuntu uphinde uthole omunye umuntu. Angithi njengoba siphila kuye kwenzeke kuwena njengomfana ukuthi mawuqonywe lapha kaNozibani uphinde uqonywe kaNozibani ngesikhathi esisodwa. Yebo. Uyabona? Yebo ngeke. Okusho ukuthi mangingathiwa namhlanje uthatha lo hlezi naye kumanje umthatha ubenza umfazi akubhedele. Ungathatha isikhathi singakanani mawunayo imali ukuthi uphinde uthathe omunye umfazi futhi? Ngeke kube isikhathi eside kakhulu. Ngeke kube isikhathi eside kakhulu ukhona uphila naye. Yebo ngeke. Angithi yabo? Yebo. Mina engifisa ukwazi mama ukuthi mhlambe ngenkathi uhlukana ngenkathi ushadwa ubaba wakhe noma ngenkathi kusekhona uma wakhe empilweni yababa wakhe wawukuphi wena wawukhona vele esithombeni noma mhlambe ube khona esithombeni uma wakhe esehlukene naye ngokusho kababa wakhe mhlambe manje ixoxelayo? Ubaba wakhe wafika ethi nje yena ufuna unkosikazi. Ngambuza ukuthi awu ngoba ubonakala ngathi unonkosikazi kwenzekani. Wangangitshela izinto eziningi wathi nje usefuna ukuqala impilo entsha. Ngoba akajabulile la ekhona. Ngathi mina so lo muntu uphi manje lo nkosikazi wathi hayi angifuni ukukhuluma ngaye kodwa okubalekile ukuthi akasekho empilweni yami ngimdinga empilweni yami. So mina ngangena ke lapho ngitshela ukuthi hayi udinga umuntu omusha usedlulile la kade ekhona. Ngaphandle bafo kwezinto eziningi nje mhlawumbe sesiyikhulumile but umanje ukhuluma usoba nempilo eseniyiphile naye usoba umalo. Yeah. Uma unjani? Ayi eqinisweni nje yabona ngimbiza ngoNcaneki ngoba ngomncane nobaba washo wathi nangu umamncane wakho Lungelo esesophila naye la ekhaya. Lokho afika la ekhaya umamncane emva ubumthula ubaba. Alukho ushintshe engathi mhlambe isikhala sokuthi akekho umama anginayo umama lana. Konke umama ade ngenzela khona uyangenzela engikucelayo uyanginikeza futhi njengayo umama akukho impela. Okusho ukuthi kuwena kwahlala lento njengaphakathi yokuthi uma ubiological mother wahamba mhlambe ngendlela yokuthi wahanjiswa uyena ilonto nje kuhlele enhlizweni mhlambe kodwa yena kanaqala. Hayi icala ngeke ngimbeke icala bandla ngeze ngimbeke icala ngoba sho nami ukuphuma kwami ekhaya ngoba ngisho ukuthi ngahamba ngiyovakashela yona intombi yami ukuphuma nje kakhulu into yangihlala ekhaya ukuthi ngihambe lezi insuku ngabikho ekhaya hayi ngoba nginamagama mhlamba angemahle noma mncane. Mina ke bafuna ukuthi uhambe ngoba nakwazi ukuthi kunecalo lenzile ngoba ngifuna isinyathelo izinto ngezinyawo awukwazi bafuna ukufike wenza icala elingakho ufela umuntu ngamathe bese uyahamba. Yebo. Futhi into ekhambisile uyayazi into ekhambisile. Yabo? Uyabo? Njengoba esho nje umama esho ukuthi ngangiphuzile ngamfela ngamathe mina ngoba ngisho nje umuntu okhohlwayo bandla ngomuntu okhohlwa kakhulu meke ngaphuza. Nakho umama eqhamukana ukuthi ngafika ngiphuzile ngamfela ngamathe kodwa mina nje ngikukhumbule ngempela ngikukhumbule eqinisweni. Angazi bafowethu ngicabanga ukuthi esimweni esikanje bengeke umama omdala kangaka ethi asuka azoqamba amanga. Bengeke azasuke azoqamba amanga. Kwenzeka kanjani ma? Kwaba yiloko nje ukuthi ngafika ngathi sasihlale phansi sixoxe ngamtshela ukuthi akayiyeke lento yokuphuza utshwala. Wathi yimi hayi ngamtshela into eziningi. Wase ngifela ngamatheke kanjalo. Wasesuka lapho wathatha isikhwama sakhe wahamba. Ngithi uma uzokhumbula indlela engimbuze ngayo eqaleni usaphendula ngendlela efanayo namanje. Yebo kusayile. Ukukhomba ngokusobala ukuthi into ayaziyo le yakhuluma ngayo. Mina ngicabanga ukuthi into oyishayo noma wakho lo ukuzehlisa nokuqonda futhi ukuthi ukuphuma kama wakho kwaba izenzo zakhe mhlawumbe ezamkhipha kubaba wakho akazali nalo mama lo mama akamazi uma wakho definitely uma wakho lo mama akamazi futhi naye kunezinto zabo benobaba wakho ezabaxabanisa bona njengezithandani bahlukana ofuthi wena njengengane ngimele uzingene lezo zinto ngoba ezithandani ezahashelana zathandana zakha wena
wena awunalwazi lothando labo ukuthi lihamba lifikephi uyabona Yebo. mase ulizimpi zabazali weqile kunolayini osuke sowuweqile ngoba nawe usazomelwa impilo yakho yokuthi ube nowakho umfazi akuhlule emayakuhlula umhlule umhlula ahambe mehamba uthola omunye umfazi futhi yabo kahle ulwa impi engasiye yakho and uyilwa kabuhlungu ngoba uyilwa ngokukhulu ungamnaqoliphi kufela umuntu omdala ngamatha akukho right ngiyezwa angazi singathini manje uzimisele ngokwenze njani usazobuyela la kini ngiyafisa ukubuyela ekhaya Yini bekuhlalisile ngoba lapha? akukho yini bekuhlalisile ngihambe ekhaya ngoba ngazi ukuthi angenzanga lutho bengiyela entombini waye yami. ungashongo bo Babazi- ungachaza noma ungeke uzusho ukuthi yentombini waye ungachazanga ukuthi uyahamba just ukuveza lokho ngaba namahloni babazali ukutshela umuntu angisho mina omzali ukuthi batshela ukuthi uyentombini but ukuthi usahamba bazi bangaloko beyolunguza endlini yakho bafica ungekho but ukwazi ukuthi awukho waye ungakuvezanga lokho ngakusaba nje futhi ngakusaba nje kakhulu ukusho mina lungelo ngicabanga ukuthi ngakusaba lento le uyayazi omunye umuntu uyakhohlwa kodwa abe nayo lento ukuthi yazi mina ngiyakhumbula ngisaphuza kwakuye ukuthi makusa ngibe no guilty nje ngingawazi ukuthi wani angazi ngenzeni kodwa ngiyasaba ukuphumela emphakathini nje ngivele ngoba manje ngathi khona into engiyenzile uyabo ukuthi ngenzeni angazi uthi uyezwa kuba khona umuntu othi hey endoda so uvukile akufona hey sengivukile athi hey vele kuphela ibed yebo yes makuphela ibed vele uyolala nje awufuni ukuphuma ngoba manje yabo lenkulumo ayikhuluma ayiphelelanga kusho ukuthi kunenkingo oyenzile uyabo so ngicabanga ukuthi mina unalo ulwazi wena ukuthi unalo ulwazi lokuthi cishe khona into engiyenzile that is why wabaleka mina ngifuna bafo sikhuluma iqiniso ngoba sifuna ukuthi kube khona inhlambuluko lamaziphuma la cha futhi amahloni ngabana ngoba ngisho ngingasaba ukuthi usuku kwaba yabona ekhaya ngoba ngisho intombi ngiyibonana naye kodwa ngasonke isikhathi bengihlezi ngale ekhaya ilona suku lokuqala engalala ngale ntombini ngangidakiwe into ezothi ngingabuyi ngakusasa ekhaya ngangisaba ukuthi bazothi ngiphumapho ngoba akusuku lokuqala ukuthi ebavuya uyazibona ukuthi sokhulile kodwa yebo sengikhulile so ungasaba ukuthi kulaleke somewhere nje wabuya ngakusasa ubaba uthi alifaka kuyena ngasaba nje akunagcina ngesihleli na intombi yena ubaba ustrict kodwa ke mina nginankingi kubaba washo nje ukuthi okay ngiyahamba mama ngizokubona kusasa kwaphela ingane yakho mingayazi ukuthi kuphi le insuku awazi kwenzekani kuningi okwenzekala la ngaphandle angazi bafo mhlambe mayikhona indlela yokuzehlisa mfethu ngicela ukukunikeza ithuba mina engicela ubhuti ukuthi nje mhlambe nami akhulumike nobhuti mfethu manje sokhuluma noma wakho njengokuthi nanone khona ningangisiza bandla ukuthi ningincele nawo mama ngicela ukuyithoba kakhulu kuyena ngiphinde ngibuyele ngize ekhaya ngoba ngiyazi indlela ade ngiphethe ngayo inhle kakhulu akukho ngathi mhlambe khona igama enginalo nayo mama sihle nje kamnandi nayo ubaba mengicima khona ngicela uyangenzela ubaba uyangenzela mina ke ngedwa kumfana ke lapha ekhaya yebo hayi mina anginankinga ngokuthi abuye ekhaya into engifuna ukuyazi ukuthi usazoqhubeka yini nokuphuza utshwala ngiyamthembisa umama angeke ngisaphinde bandle noma weba yabona mawubona ukuthi uphuzile uvulula le ntombini yakho ufike ekhaya sosobho ngakwenza lokho ukuthi ubaba uqinile umthetho lapha ekhaya uqinile umthetho kakhulu ngiyakuzwa ubaba wakhe wathini mawumtshela le nkinga ukuthi unanga umfana kufela ngamandla ubaba ubengayinaki lento le kushuthi ubengayikholwa ngoba uyazi ukuthi ingane iphethe kahle ingane ehlonipha kakhulu uvese mhlambe nje ayizibe nje athi hayi aqhubeke nezinto zakhe kodwa wena njengoma wakho omncane uyasibona ispace sakhe ekhaya umfana nje bengeke kakhulu ungisiza ezintweni eziningi uyakupheka nokupheka uyaklina ukhuthele nje ingane ezithanda isikole sakho sonke leso ufaka wena ngimfundisile kakhulu mfethu nokubonakala engazothi ubudlelwane beni buhle bafo ukulungisa nje amaphutha akho ukuthi avela sokabe emakhulu kakhulu amaphutha amakhulu kakhulu angaxoleleki kunabanye abantu besifazana abanenhliziyo ezimbi yabona uma uthola umuntu wesifazana okanje kubalulekile ukuthi umhloniphe umseke kuzona zonke izinto asuke ezenza nakayifunayo ngokunjalo uyabo
indaba yokuthi uma wakho nobaba wakho kwathini usazoxakwa indaba zakho zothando bafukhohlwa izithandane ezahlukana zinesizathu zazo nazo uyabo nawe focus empilweni yakho ukhona uma wakho ukhona focus akuyena umthande njoba naye kuthanda futhi uyabona bukela ake state indawo ngiyacabanga ukuthi mhlambe kulungiseke ngendlela ekuyiyona senokhala lapho kuma comment emakhona la nibone ngathi usakuhambanga khona kahle ngibona labantu laba benekusasa elihle kakhulu uma ngibuka ngendlela abakhuluma ngawo nangendlela mhlambe abaphilisene ngawo njengaphambilini engicabanga ukuthi umuntu onamaphutha la uyedwa ekuyena futhi ekumele azi ukuthi amaphutha akho kuzabe khona uwenza kanjani eyiphi indlela ekumele azame ngayo ukuthi awamise lamaphutha ngaphandle kokuthi aye kutshwala angiyiboni minenye igama lami nguThabiso wakacela uqumba amaqumba nalaqumba iselesele lentaba igama le show ihwa imina ngani igama le TV uhlanga media xebu yabona esikhathini esiningi izingane ezivamise ukuthi zihlukunyezwa abafazi bobaba bazo uyabona uzukuthathe nawe lokho ngoba into ejwayelekile into ehlezi ikhulunywa le ukuthi abafazi mabefika bafika bahlukumeza izingane zamanye amakhosikazi ezihlala nobaba bazo kuyenzeka but kwesinye isikhathi izona ezigqibelene nezinto eziningi ngaphakathi eziyifaka endabeni zabantu abadala zigcine seziba nenkinga igcina ingane inenzondo ngomuntu mhlambe ngokuzwa izinkulumo ezithize ekhulunywa uma wawo biological mother igcina naye seyinenkinga naye ngokungaqonda ukuthi yini ehlukanisile uma wawo nobaba wayo lezi zinto ezikanjena ngiyafisa if ever ubaba wakho noma wakho behlukana uzama indlela yokuthi ungazingeni indaba zabo wenza iqiniseko sokuthi uma lo khona umnikeza uthando ngoba uma ungamnikeza uthando akekho umuntu ozovuma ukuthi athe zondwa izenze ezibona ebese yena azama ukukuthanda ngenkani ekubona ukuthi uyamzonda abanye abantu noma uzama kangakanani ukumkhombisa uthando but yena ufuna ukuthi akakufuni uhleze ukukhombisa ngaso sonke isikhathi ukuthi akakufuni so ngizama ukuthini ke ngizama ukuthi lento yokuthi ifuna luhlale endaweni uthi uhlalela izingane ayisebenzi into ebalekile uthando ukuthi unalo yini uthando ngalowo muntu ohlezi naye ungahlalela ukuthi sengihlalela izingane mina ngaphandle kwale izingane zami ngabe kade ngahamba no awujabulile mawukuthi uyashawa lapho kulowo ndawo ngaze ufe ngoba nakuthi uhlalela izingane awujabulile ayikho into ezakuqala edlula wena empilweni yakho into yokuqala ebalekile empilweni yakho ohlale wazi ukuthi wena uqobo lwakho zingaba khona izingane kube khona ini but into ehlezi ihamba phambili kuwena uwena uqobo lwakho ngoba nayo ingane yakho into ehamba phambili empilweni yayo iyona uqobo lwayo uyabo seyingeza ingane kulandele yona but into ebalekile kunayo yonke into ekhona emhlabeni uwena uqobo lwakho so isitepe esathathwa ubaba kaMfana ngiyavumelana naso ukuthi athole omunye unkosikazi kodwa kwenza ukuthi ingane ibe nenhliziyo embi ngaloko ngoba akayingeni kuyona yonke lento le umuntu ohlulile ngoba lento mase ngiyilandela ngiyathola ukuthi umama wahlula indoda yahluleka yayeka so ke manje sekumele umama afeleni lo ofikile ukugana kuyinhlanhla ngendele bani ukukhethwa emantombazaneni amaningi wedwa kuthiwe wena ufanele uyovusa lo wamuzi na inhlanhla yakhe wehlelwa inhlanhla ukuthi ahamba ayogana kulo yamuzi wasemasomeni so asikwazi ukuzothi sithi shuthi kwangafanele wathakatha wenzani ezinye izinto ziyenzeka zenziwa uNkulunkulu kusemhlabeni kaNkulunkulu la akuyona yonke into eyenziwa ngomuthi igama lami nguMaqumbana wakacela xebu Thokozani Camakho Ndawuwe Shewe Akwande emakhosini sanibonani igama lami nguBusisiwe wakaZulu Sibongo abanye benu bangazi ngogogo nyoka yamanzi I am indalo enhle herbs and beyond traditional healer ngingahambi ngedwa ke ngihlezi ngihambela no traditional doctor human plumber Faja Khoza Ngicela nazi ke ngani zakwethu njoba nizazela mina nje umakhosi wenu ugogo wenu ohlezi enigayela angihambi ngedwa la ekhaya ngihamba no human plumber ke okuyena engineer kwamapipe empilo zenu ohlezi
yazi kaphethe lokhu kwesingisi ngithe namhlanje ngifuna ukumletha azonibona bese uyanibingelela ubabingelele dokotela angibingelela abalaleli emakhaya u-traditional Dr. Human Plumber Fajar lo umelaphi wendabuko olapha zonke izifo eseyihlule yonke into ngamakhambi emvelo angikuyekisi-ke izinto oyiphuzayo noma athi uphuza amaphilisi e-HIV noma athi uphuzana angikuyekisi noma athi uyagcaba noma uyahlaba I don't care mina okwami nje ukuthi ngikuplambe la engitholakala khona-ke ngitholakala e-30 Dula Oma Lane kuSmith Street la eThekwini eDurban Central ofebhay ngebetween i-Chicken Lickini nenkantolo inamba engitholakala kuyo-ke kuba 031 574 5489 leyo ke i-landline oyifonelayo uzothola intombazane la ezokudirector kimi-ke kodwa mawuza kimi funeka ufike usosazi isitori sakho kungcono uqale nentombazane ukhulume naye niqede bese mawusudluliselwa kimi ube usuwasazi isitori sakho ukuthi sithini sinayo-ke nenamba ka-WhatsApp-ke la 061 585 6964 inamba kwa-WhatsApp-ke le esitholakala kuyo-ke u-traditional Dr. Human Plumber Fajar lo umelaphi wendabuko lapha zonke izifo seyihlule yonke into ngamakhambi emvelo yabo nje masusuhlule yonke into funeka ucinge mina uzongithola ucinge ugogo uzongithola usafuna mina nalapho uma uthola mina kufana nokuthi uthola ugogo uthola mina sikhona nje silinde nini ngibonge kakhulu ngani zakwethu ngithe namhlanje akakafike nanazonibingelela nike nimbone bakithi ukuthi kahle le ndoda ehlezi kukhulunywa ngayo ubani so ngase ngithi-ke namhlanje ngifuna ukuthi-ke ngimlethe-ke nizombona ngani zakwethu sengizongena la ku-Human Plumber-ke nibone-ke i-segment yakhe angane yami niyibonile ngifuna ukunibonisa-ke i-segment yakhe esikhathini esiningi yena-ke udila ngazo-ke izinto lezi ey'balulekile-ke lezi ey'fana naloko kungazi ukuthi uthanda ukuthi kube phecelezi modernized kanje kodwa amakhambi lawa imvelo lena into ongayifaki ngisho emanzini uphuze ukuthi okwakhe kube modernized ingane zakwethu uma ngabe unenkinga chronic headaches uyazi ukuthi kunabantu abanekhanda elingapholi njalo uhlezi ukhala ngekhanda alipholi leli khanda uyalala uyavuka likuphethe une stress likuphethe awusazi ukuthi wenze njani kanza kwethu nango Human Plumber uzoqaqa wonke amapipe asekhanda enza isiqinisekiso ukuthi uzitholela nawo amaphilisi azokulekelela imvelo nje engaxutshwe nalutho ekhandeni lakho leli lisuke sikuphethe khumbula ke ukuthi ke kukhona abantu abadla ama-ARVs for years umuntu uhlezi edla ama-ARVs akakuyekisi ku-Human Plumber amaphilisi akho qhubeka uwadla ama-ARVs akho kodwa uthi kuwe ngemvelo lekelela isandulela ngculaza kanye nabantu futhi abanayo ingculaza nango HIV AIDS okhona futhi la ekhaya ongakwazi futhi nawo ukuthi uthi walk in la ku-30 Dula Oma ufike uyithengele uyiphumela ushaye handbag yakho njengoba usuke uyoyithengela icoloni lapha esitolo sakho sithandayo ngifuna nje ukunibonisa kancane izinto athi akabe nazo ezisihluphayo esikhathini esiningi ngani zakwethu kunabantu abangazi ukuthi abantu besilisa bayaba nayo inkinga yokungabathola abantwana umuntu wazi ukuthi umuntu wesilisa uhlezi yena eproduce ingane kanti cha bakhona abantu besilisa abanayo leyo nkinga yinto efihliwe-ke kakhulu leyo esizweni sethu esimnyama ngiyacela ingane zakwethu musukusaba mawam siswam lapho young married couple you are trying to have a child ayikho inkinga kuwe sisi maybe inkinga ikubaba ungena lapho ku-traditional Human Plumber Fajar ngokuthi akusize nge-male fertility i-male fertility yala ekhaya is also a program ekulekelela abantu besilisa ukuthi bakwazi ukuthi nabo bayitholele ingane kwande isibongo kwande umndeni kujatshulwe ekhaya kugijima abantu abancane endlini siphinde futhi ingane zakwethu sibukalane ne-pandemic esesibhekane nayo enzima kakhulu lapho khona obaba asebenenkinga yomdlavuza wabantu besilisa phecelezi i-prostate cancer sonke siyazi ukuthi i-prostate sibathathe kakhulu kanjani obaba bethu ngoba abanye bayasaba nkosi yami ukuya kodokotela umuntu ayofaka umunwe ngemuva ukuthi ucheck i-prostate musu uyithola kuleso simo noma ufuna ukusigwema leso sibo uyangena futhi u-traditional Human Plumber Fajar khona lapho nayi nje i-prostate lana uyayilekelela into engizama ukunibonisa yona okuncane nje esinako ngani zakwethu uma uwumuntu mhlambe othanda ukuthi abe nenkinga yokulala mhlambe umuntu ofundayo like myself niyazi nani ukuthi I'm back at school unenkinga mhlambe uyafunda une stress sama exam une stress sama practical kuningi noma yinkinga uzithola unalento ekuthiwa chronic insomnia awusakwazi ukulala ikhona i-calming mist la ekhaya elekelela ama nerves akho ukuthi arest because remember the more you rest the more your body functions and if our rest your body will shut down on its own traditional Human Plumber Fajar ungena lapho ke
sethi khona nayi calming mist, relax and sleep ubone ngakusasa. Ngingamanga ke khona lapho futhi umuntu ke ngane kwethu ke njoba sidla siphuza sibhiyoza senza zonke izinto esizenzayo siyakhwehlela senzani yehli immune system la iya strugglisha nayi immune system booster ongakwazi ukuthi nawe uyilekelele. Ngane zakwethu ayikho inhlobo yento engekho, ukhona wena fibroids and cyst, khona wena collagen, khona wena magnesium, khona everything that you can think of, diabetes, high blood pressure, cancer, anything that you can think of. Like haya sikulekelela ngakho konke senza sure ukuthi you are able to live and see your children's future, your great grandkids. Be there for your children's graduation. Be there for your grandchildren's birth. Ungamisi out ekuphileni ngesimo sokugula. Abantu bona bazophila. Khumbula uphethwe yini esihlule yonke into. Sikhona sizokulekelela. Thank you so much.